Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMasweti Mina Production. Mina igama lami ngumxolisi Mfana kaDlomo ngizala phansi le inkandla mathatha mnyama mangabe ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungenze iqiniso lokuthi uqo-subscribe mawuqeda ubona le video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngenza kwethu kule video ke kanje ngamanje ngizokuvezela ukuthi ke umengameli okanye ke umholi weqembu umkhonto wesizwe ubeke maphi ke amaphuzu ngenkathi ke khuluma nabezindaba ke kulobusuku bayizolo nakhona ke okugcineke kulokhu ke kubambezeleka sagcina ke sesingasakwazi ukuthi ke sikubambeke ngesikhathi besikade ke kwenzeka ngakho mhlawumbe nje mangizokubalela okokuqala nje akakuvezile iqembu ke lomkhonto wesizwe liveze ukuthi ke awu 9.3 million amavoti ke angabalwanga kodwa ke lokho bazokuveza kahle enkantolo indlela ke abayichaze ngayo bathi nje abantu ke bavota kodwa ke amavoti angabalangwa agcina ke e9.3 million awucabangeke izigidi eziwu9 zonke engabalwanga nje zabantu abathe bevuka bayovotela ke ubala kodwa ke bathe leyo ke bazoyiveza kahle enkantolo baphinde ke futhi ke bayichitha ke nale eyashiwo ke ubaba ufikile embalula ngenkathi ke ethi ke bazama ukuxhumana nomkhonto wesizwe kepha umkhonto wesizwe wathi ke ubaba akekho nathi ke saze sakubikela ke lolo daba ngokwamagama ANC hayi ke umkhonto wesizwe iphenduleleke izolo wathi cho awukwazi ke wona lokho bahlangana ke ANC baze ke bahlangana kabili le ukuthi ubaba akekho abayazi isidalo uphinde ke futhi kwavela ukuthi ke umkhonto wesizwe ke ukhale ngokuthi ke wabambezeleka ngehour elilodwa ngelanga ke kwakumele ukuthi uyohlangana khona ke neIFP njengoba ke IFP sithi ke umkhonto wesizwe wakhansela meeting uthi nje umkhonto wesizwe yena wabambezeleka ngehour elilodwa wathi ke uyazama ukusondela hawu iqembu ke leIFP lavele bathi cho siyayikhansela ke thina ke leyo meeting yenu ngeke sikwazi ukuthi ke senilinde ngaphezulu kwalesikhathi ke besikade ke sesibekile sokhumbula ukuthi ke ubabuhlabisa waveza ukuthi ke umkhonto wesizwe iwona owakhansela ke imeeting saze ke sakubikela ke lolu daba kule channel phinde ke bakhala ngokuthi ke iANC kaRamaphosa bebechaza ke kanjalo bechaza ngokuthi ke ingeANC kaRamaphosa bakhale ngokuthi ke leANC ibuyisela ke izwe lase South Africa kunyaka ka1948 ibuyisela ke ucwasana nokubandlulula uzokhumbula ukuthi ke ngonyaka ka1948 lapho khona ke iqembu leNational Party elangena khona ke emandleni okubusa lapha ke eMzansi Afrika okuyiqembu ke laliqhuquzela ukucwasana ke ngokwebala nokucwasana ke ngokubuzwa ukuthi ke ungubani uvela kuphi uphinde ke wabonga kakhulu kubo bonke abantu abathe baphuma ke bawovotela leli qembu lomkhonto wesizwe bashayela izandla ke nangokuthi ke ngaphansi nje kwenyanga eziyisithupha iqembu ke lenzeke umlando ngokuthi ke lishaye amavoti angaphezulu kuka4 million leqala ke nokuba sokhethweni nganza kwethu sizolokhu nje siletha zonke ngesikhathi ke ezenzeka ngaso sifisa ukwazi ukuthi ke iyophelelaphi ngoba ke ngolesithathu kuzobe nje kugcotshwa umengameli ke wakuleli uCyril Ramaphosa uzobe ke fungiswa njengomengameli ke wesibili lapha ke okanye ke kwamahlandla amabili landelana lapha ke eMzansi Afrika ngiyacela ukuthi mangafuni ukusala ngaphandle ukwenza iqiniso lokuthi subscribe uya like bese uya comment sidibana ku video landelayo ngiyabonga.